Ngiyabekela ababeli bomkhwenya ku TV. King SMC bafethu Mr Delicious. Uyena ke bafethu uShoti, abanye bathi uTerrible, ngibiza ngothanda ngalo. Ya sisaqhubeka ke futhi ekuphenduleni nje ama questions esiwabonayo lapha kuba comments, because akufanele bafethu usunishiyeni lenga nje kanje. Uma umuntu menemibuzo kuhle ukuthi siyiphendule. Kona la obuza ukuthi lento yokuthi yokuthengwa kwenombolo ejele ikona yini. Lento uthi umuntu uthenga inombolo wagcina mhlambe wathenga leyo rank ethile mhlambe wayigunya kade engelutho wavele wakhipha imali ngokuthi unemali wayese bayigunya noma wayini kanjalo kanjalo. Lana ke bafethu ngizokhuluma according to my experience, ngoba angifuni ukukhuluma into engayazi, but ngifuna ukukhuluma into according to my experience. Yabona ngizoyiveza nje le ukuthatha inombolo sometimes akukho lula. Yabona mhlawumbe ngingasho ngithi kulula but hayi ngaleyo ndlela, because uyakwazi enombolweni ukungena izisebenzi ziqashe nje uthi awuphakamanga awenza ngalutho uqashiwe nje. Lapho usukusa ku-level uyongena lapha ku-level phansi le, yezona kusazohamba kuhambe kutshela ufundiswa lezo zinto ofundiswa zona, bese kufanele kunyukele kwenye level siyafuna ukuphakamela. Babe khona abantu futhi uthi bazoqashwa ngokuthi kufuneka aphakame semtime. Uma uphakama semtime ngeke ayongena ku-level yokuqala lo muntu. Ethe ngene nomboni ovela wangena kuyona ngokuphakama, lo muntu akaye ku-level yokuqala. Yabo usuke yenya kwenye level. Yabo ku-level yokuqala kusuke kukhona abantu akuthi abazi bephakama. Yabo so kona kumuntu uthothi usemdala. Yabo usemdala uyabonda mesuka manje ongena kule level ephansi le. Yabo uthothi uzophathwa nje abafana abangaphansi kwakhe. Abanye babo seba amagunya, abanye babo bayimfanele, abanye babo bayamaqhuzu. Yabo uyabonda ngizophathwa izingane. Yabo uthothi manje ukuthi unayo imali. Yabo uthothi futhi nakhona akusiyena oshilo ukuthi ayingeke ngikwazi ukube ngiye kule level ngiphathwe izingane kanje kanje. Uthothi igebengu izona ezomtshela khona nje igebengu ezithile ezwa nje kuyena ecenta indoda la. Uyabona nawe usungakanani manje bese kuthatha lapha siyokwenza isosha lapha ungaka. Yabo le nto le khona ke phela khona indlela esingenza ngayo. Yabo le nto le kwana khona futhi bese ngathi iphakama manje nje ubusungaka mhlambe imlenze yakho ngeke isalunga, mhlawumbe bazokuphula labantu ngeke usalunga, mhlawumbe bakubulala. Yabo le nto le. Yabo kungcono senze kanje, shaya amaphepha ukuthi unayo ke imali. Yabo sebezomtshela imalini, hayi abanike leyo mali ke baqale bamfundise. Yabo bemfundiseke bamfundise ngaleyo level yakhe. Into ke ethanda ukuba inkingana ukuthi sibonile thina izinto ezinjalo zenzeka, kuukuthi akusibo bonke abantu enombolweni abayithandayo leyo nto ukuthi yenzeke, ngoba leyo nto leyo kahle kahle ayikho ngokwenombolo. Wonke umuntu ufuneka angene ngendlela ngendlela yakhona, anyuke ngendlela yakhona. Yabo le nto yokuthenga inombolo iyinto nje engekho kahle hle, into nje esikandwe ilabo bantu abasuke befuna leyo mali ngaleyo ndlela. Yabo le nto le bame ngokuthi kuphela bazokufundisa le nto ukuthi isebenze kuthiwa noma ngathiwa izinye ziyacela inombolo uthi ayindoda uthi ubani wena kanjani kanjani ukwazi ukubaphendula. Yabo le nto le so iyenzeka into enjalo nje. Manje into engifuna ukuthi ngiyiveze ke ukuthi into egcina iba inkinga njengoba ngisho ukuthi akusibo bonke abantu abayithandayo le nto enombolweni, ngoba abanye ngempela bahamba wonke ama level ngendlela yakhona abayithengayo. Yabo so manje mebebona ukuthi sekukhona
wena usubani la enombolweni kodwa manje awuzange uhambe awukho level oke wayihamba wena akukho nje la awazi lutho bakutshele ukuthi bayazi ukuthi awazi lutho nje kahle kahle okwenombo phela usuyile lo gunya lelo ngoba uthengile uyawuthola ukuthi ke nabo labo uthothi uthenge kubona yabo bazokunikeza ezinye izinto ezinye bangakuniki kuyekuthiwa ngokwenombolo ke kuthi umbathiswa amakhalibhodi ezinye bakunikeza izinto engekho ngalendlela abakutshele ngazo yabo bakutshele lezi ezingama basic inyana yabo ezokwazi ukuthi umuntu mekuthi uyakubuza nje ukuthi ubani ukwazi ukuphendula lezo zinto mase kodwa sekuthiwa kiwa deep bayazi ukuthi hayi ngoba mase kiwa deep ngeke asadabula na utho nje kufana ukuthi bakubekele unoxhaka kanje kwa mhlawumbe uzosuka kuleli ijele manje uye kwelinye mophe kwelinye usho ukuthi awubani yabo kufice lapha khona untanga zakho la ngokwenombolo sekuzoyiwa deep we manje ngayi nombolo njalo manje kusekunezinto okuzothi makukhulunywa la zivele ukuthi hayi amakhalibhodi lo umbathiswa amakhalibhodi lona yabo okusho ukuthi hayi wayithenga yabo leyo nto le so izinto enjalo ke ziyenzeka lapha igcine iba ingozi ngaleyo ndlela ke leyo nto kodwa ngaye okuthiwa uyena kunezinto wena ezikwi appearance yakho nje siqo eyiphikisanayo naleyo rank akazi noma ilento engisho iya understandeka yini mhlambe angenza isibonelo esincane mhlambe leyo rank leyo umuntu okuleyo rank umuntu okufanele engaba kasena amazinyo ngiyalinganisa mhlambe la ngaphambili kufanele awusena amazinyo uma usukuleyo rank kodwa uthi wena unawo yabo so uma sekuthiwa isiyadigwa leyo nto isifica usufica abanye abantu ababengeke uthenga le nombolo ngesikhathi uthi ubani usathi nje ubani sebeyakubona bekubuka emehlweni uthi unamanga ngoba lo muntu ufanele ngabe unje we understand lo usebeyabona unamazinyo kanjani usibanibani besho leyo rank uyabo lo nto mhlawumbe leyo rank ifuna umuntu mhlawumbe ofaka ama silver owamagolide emazinyweni wena uyaqhamuka usuneyisi noma unawo amazinyo kodwa ufakele ukuthi kunezinto ezifakwayo ngesikhathi uthi ubani sebeyabona ukuthi ngizama ukulingana ukukhombisa ukuthi lezi zinto senzeka kanjani sebeyakubona ukuthi hayi lo wayithenga le usaqala nje ukukhuluma sekuzothi mase kuyiwa deep futhi bese kuyavela kuqame ukuthi hayi ngempela ngoba nakhe engawazi u1 no2 kunezinto ezohokiye yabo ze level osuku kuyona noma ze rank osuku kuyona ukuthi uma ukule rank ngeke ukuthi awazi u1 no2 no3 no4 no5 ezwa leyo nto le so uzobuzwa lezo zinto yabo uJoja ukwazi ukuphendula ngithamba uphendula ogodwa noma ukubili konke lokho unyawukwazi bese kuthiwa ngeke kanjani ngayazi yonke le sekuyacaca ukuthi ha lo muntu wayithenga lento uhambathiswa amakhalibhodi yabo lo nto so inombolo ke yebo bakhona abayithenga ngayileshile baningi futhi inqwaba yabo inqwaba ubatho nje lapha nje sebehamba kanje sebenza izisebenzi ezinkulu utho nje siyazi thina ukuthi lo muntu wayithenga le sazi nani ukuthi wayithenga ngobani yabo lo nto le omunye uzothi uzophunga leminyango nala iminyango uzokubizwa ukuthi uyigugu ngathi siyazi thina ukuthi kanti sinayithenga siyazi ukuthi lo muntu lo wayithenga lento futhi mina mekuthiwa ngiyaqhamuka uyangibona ngikhona yabo ngeke azalokho ezenza into enkulu ngabe uyazi ngiyazi yabona ukuthi ke phela ngoba nakho useze wabizwa ngesisebenzi nama ngikwazi ukuthi ngihambe ngithi akasona yabo lo nto le so into enjengaleyo inombolo iyathengwa yes bakhona abayithenga upathi akusili iqiniso lenombolo lelo yabo ingakho noma uyithengile uthothi manje kunezinto ozogcina unganikwanga zona yabo lo nto le ngokwe information yayo noma yaleyo rank osukufakwe kuyona
So into ekanjalo but yona aya bayithenga ukuthi bayadayisela ofethu impela uthole seba amarugunya sebenjani njani yeah kodwa kugcine ikhamba ibackup leyo nto isengithi ibackup ikhamba ibackfire leyo nhamba ibackfire kubhlungu ke mase ibackfire kanjalo uthola ukuthi nalabo abantu obakhokhelile abasekho ngoba ngcono kuthiwa mhlawumbe bakhona ikhona indlela abebengakulwela ngayo ethile baqambe futhi amanga ngoba nakhona ngeke phela ayikho into ethi dayiselwe inombolo so sebezoqamba lawo manga lawo athi mhlawumbe kube ukuthi ayezwakala yabo lo nto leyo bese kuthiwa kufuneka akhanda kodwa mekuthi futhi ngempela kuhlelwe kanjalo isasetshenzwa ngolenhla kuzogcina kufuneka mhlawumbe uphakama kuyenzeka masithi njalo uthi umuntu wathenga inombolo wahlala kwirank ethile kuthe sekufika amanye amagunya athile sekwaphoqa ukuthi aphakame manje njengoba sekule rank akasezukuphakama njengomuntu ongekho kwirank yabo mhlawumbe sezothiwa manje akashaya iphoyisa elithile hayi ukuthi mhlawumbe ashaya iphoyisa eline rank ethile yabo lo uyabo manje ukuthi usevele wangena kangaka ke manje inkingini kwawantu kwaza lelo phoyisa lelo hey amathuba ukuthi aphinda akwazi ukuyihambela ngenyawo zakhe evele emdala amathuba ukuthi aphinda akwazi ukuyihambela ngenyawo zakhe noma aphile mancane so izinto enjalo ke bafethu ziyenzeka khanya kude TV.